ningasabe mina izinto zami azihlangane negazi lomndeni ngoba ukuthola kwakho imali wena uzazophilisa umndeni futhi yayizwa into ndiyitshoyo so ngeke sikwazi ukubulala abantu ngenxa yokuthi uthole imali wena kodwa ke into ngiyenzayo ukuthi wena uthole imali uphilise umndeni wakho. Ake ngibingelele mbukeli lapha ekhaya igama ngumzothule ngokashembe isibongo mafavuka njengento ngabani isamba nesamba ungosi engalala magedola lawo fokazana nogwajeza ikhudla othi mawuvimba ngala uthi kusungale ngumkhovu oyiphayi ngumadakeni oyishasa nkentela. Ngiyabingelela Nethezeka TV silandela lapha ku YouTube uthi Nethezeka TV ku Facebook Nethezeka TV ungene lapha ku TikTok uthi Nethezeka TV uyasithola na kanjani. Yabona ke siyasikhulume nanabelaphi bendabuko bechaze ngemisebenzi yabo umkhulu uzoyichaza esho ukuthi umkhulu usebenza kanjani. Mkhulu wami ngiyabingelela sifikile la endaweni osebenzela kuyona ake sikhulume umkhulu ubani usebenza kanjani. Igama lami ngumkhulu Gumede. Yebo hayi baba le indawo phela ngisiza abantu kwenze kahle ngokuthi nina senifikile lana ngoba mase nifika lana kusho ukuthi ke wonke umuntu uzazongibona ngemisebenzi yami ukuba ngisebenza kanjani. Ake singene kule misebenzi ngoba imisebenzi ibalekile ukuthi sikhulume ngayo. Umkhulu usebenza kanjani imiphi imisebenzi abantu abangayifikela khona la. Imisebenzi ngisebenza ngayo imisebenzi eminingi kakhulu. Kakhulukazi ngokuthi imisebenzi yemali ndiyayisebenza leyo. Ukubuyisa isithandwa lokho mpela ngeke ngisho okuningi kodwa ke ngingasho ukuthi ma unenkinga vela kumina. Yebo. Ngizwe kahle mkhulu ake singene kulokho okukubuyisa isithandwa ngoba abantu beza kuwena sebeneyinkinga kanti ngisho ingakabi khona inkinga umuntu engafika. Kunjalo mphela umuntu engafika ngakhona kumcinisa kubacinisa kuba bangahlukane kwangampela. Bathandane. Okuthandana kwabo hayi ukuthi bathandane ngalendlela bathandana ngayo bathandane kwangampela ukuthi ngeke akwazi ukuhlukana. Nakuba nangoko umuntu wesilisa unomuntu wesifazane umuntu wesifazane akathandwa kubo kowesilisa kuze kube neyinkinga engaze ifike ekutheni ukuthi laba abantu mhlawumbe bengaze behlukane noma owesilisa kathandwa nhlobo kubo kowesifazane kukhona okulungisayo lapho. Umsebenzi ngingatsho ukuthi ukudla kwami lokho. Ukudla kwami lokho. Umuntu wesilisa mawukuthi angathandwe kubo kwesimame. Hayi mina ndiyakwazi ukuyenza ukuthi laba bonke abantu bathandane. Ukuthandana kwangampela hayi ngalendlela bathandana ngayo and angathandwa lo muntu. Yebo baba. Ubheka mina ngedwa unawo. Hayi lo kumina ngeke ngisho ukuthi nginawo ngoba obviously abantu wonke udokotela nje bathi hayi lo nginawo so kuchaza ukuthi okwami futhi ukhona ngoba udokotela mkhulu. Ngesa kahle mkhulu wami uke wakhuluma ngendaba yemali ekutheni ukuthi kakhulukazi abantu baneyinkinga zemali esikhathini samanje umuntu ufuna imali uwenze njani esimene sikanjalo. Hayi yabona isimo semali ngathi ngiyamsiza umuntu ngisho lapho kade waya khona ehlulekile efike kumina ngiyamgaranta lokho ukuthi for the 2 days wena into yakho yongezazoba selungile. Nangoke umuntu uthi ngake ngalanda into ngayigcaba iyangihlupha manje segazini kumina kodwa ngangithi ngilandela umcebo nalowo muntu uyakwazi ukumsiza obe nenkinga kanjalo. Amen. Ngamsiza baba. Ubuya naye phela lowo muntu ebuye ezobunga kwena. Amen ngoba wonke umuntu kakhulukazi nje ngingathi ungangibukela amanye ama TV nje ngikhona futhi. Abantu baninzi bafika kumina uzazobonga ngalendlela ngibasiza ngayo. Mkhulu ake sikhulume ke indaba yemali ingcabo noma insebenzo ezithile ngoba kukhona umuntu ozothi mina ngicabi kodwa ngiyayifuna imali kodwa akuvumelekile ngicaba mina kanjalo uyakwazi ukumsiza umuntu uma umsiza kanjani.
Cela ungiphindele. Ngibuza ekuthenini ukuthi umuntu mayegcatshwa emzimbeni yena akayifuni into azoyicaba noma umuntu umsiza ngayiphi indlela ekuthenini ukuthi ethole lengcebo yemali. Hayi baba uyabona abantu baninzi bayakwazi ukusaba ukuthi hey abantu baningi bathola imali kodwa nami ngiyafuna ukuyithola kodwa ngendlela bayithola ngayo ngibona kungathi nje hey kuzazovela izinkinga sininzi emndenini. Ningasabe mina izinto zami azihlangane negazi lomndeni ngoba ukuthola kwakho imali wena uzazophilisa umndeni futhi yayizwa into ndishoyo. So ngeke sikwazi ukubulala abantu ngenxa yokuthi uthole imali wena kodwa ke into ngiyenzayo ukuthi wena uthole imali uphilise umndeni wakho kunjalo ke baba. Ngiyabona uphethe amagona la akhona ake sikhulume ngawo. Usebenza umsebenzi muni ngawo uwaphakamisa kanjani? Lezi zinto lezi umsebenzi wawo ukuthi mhlambe wena lapho usuka khona uphethe ibhadi uzazoliletha la ngithi la singakayenze lutho ngithi hayiphephetha umoya la 3 times uthi kanje yabona kusho ukuthi zonke izinkinga sewusuke nazo khona lapho mafika la siyaphela. Okusho ukuthi umsebenzi walo igona leli awuhambi nalo wena ufika uphephethe nje kuphela. Phephetha nje kuphela ukuthi lezi inkinga size emzimbeni wakho nje sisuke kuze ngiyenze izinto ngokukhanya la ekhaya. Ngizwe kahle mkhulu ake sikhulumeke indaba yomuntu ke odinga lo msebenzi kuwena ukuthatha izinsuku ezingakho kukhona okwazi ukuthatha izinsuku ezimbili noma ezintathu makuthiwa uyeza uzomenzela. Yabona umuntu mawufika la kumina kuna igarantii yakhona yokuthi ebuya uzazobuya nomthalo wakhe awufunayo. Kodwa ngamanye amalanga ngingathi umuntu akakhona ukuyeza ufika la kumina ane izinto zakhe like isicito sokuthi usithathe khona lapho ukuze noma asebenza imali iphelele ezandleni ufakwe nabanye abantu. Lokho kuyakwazi ukuthi afike namhlanje awuthole lo mhlebo ngokusasa kwakhona. Ngizokahle mkhulu ake sikhulume le eyinkinga ngempela zemali ezithinta umsebenzi ngoba ngaphambi kweziphakamiso ngoba abantu bafuna iziphakamiso manje kodwa ake sikhulume ngeinkinga zemali lezi ezithinta abantu abasebenzayo uthola ukuthi bacule ezikweletini uyakhona ukubakhipha ezikweletini. Ukusula izikweleteni ngiyakhona ukusula izikweleteni umuntu ngisho noma unesikwelete singakanani. Ukusula kwakhona asisule ukuthi labo ngisho masisise bank isikweleteni nje base bank bathi hayi wena izikwelete sakho sesiphumile cha lokho nje ngingathi amanga lawo. Kodwa izikwelete siyasisula ngale indlela yokuthi umuntu akwazi ukuthola imali ayokubhadala lapho ekweleta khona. Iyona baba indlela siyakhona usula izikwelete. Okay. Abantu abanamabhizinisi, abantu abazamayo emhlabeni, abantu abazama impilo ngendlela ezahlukahlukene uthini kubona? Hayi labo bavela abafike kumina. Abafike kumina basazokona kubona ukuthi kanti la emhlabeni abantu baphila kanjani. Kunjalo baba. Baba imisebenzi mningi siyayibona siyayibona imisebenzi eziphakamiso uthe isiphakamiso sakho kakhulukazi lesi segona sikhona yini esegona umuntu ahamba nalo eyolisebenzisa lapha namase ulibeka imigomo. Lukhona lona baba. Esikhona baba mafika lapho nje ayimini ngafika lana kumina ngaluthatha lento ayosebenzisa lapho ekhona. Kukhona lokho futhi. Lokho nakho akunabungozi emndenini. Njengoba ngishile nje ukuthi izinto zami azinabungozi emndenini. Ake sibuye ke sesifuna ukuya ngasemaphetheleni kukhona yini okunye ukufa nokugula okubhekene nabo bakhona abantu uthola ukuthi bayagula abazi baguliswa yini umuntu mefika kuwena uqale ebheke yini umhlolele ekutheni ukuthi inkinga yakhe yini noma ufike exoxele inkinga. Lana nje umuntu ndiyakwazi ukumbona ukuthi lo muntu ufike nenkinga sithi bese ngiyamchazela ke ukuthi wena inkinga usewufike nayo lana
ufike nenkinga yokuthi kunabantu bayakuthakathela lapho usuka khona Yeah. inkinga ufike naye la ufike nenkinga yokuthi wena nje uxakekile awunalutho ufuna ukuyiphilisa nje ufuna imali kahle kahle Yeah. yebo kunjalo. Okay. Kulungile mkhulu la usebenzela khona usebenzelaphi abantu abakudingayo bengakutholaphi uma kuya ngokuthi bayakudinga beze kwena nizokhulumisana nabo ngoba egcineni ngoba kukhona nabantu abakude kakhulu abafisayo ukuthi bengasondela bakutholaphi. Lana baba ngisebenzela khona kuse eThongadi la. Yeah. Kodwa umuntu okuthi ngihlezi ukuhamba indawo ziningi. Oh yeah. Umuntu ma ehluleka ukuza la kumina uya appointa ukuthi hayi nkulu ngakhona ufika la ekwami. Ndiyahamba mina. Yebo baba. Okay. Inamba abakuthola kuyona. Inamba bangithola kuyona ithi 071 Yeah. 58 Yeah. 0694. Okay. Inamba mbukeli lapha ekhaya inamba ikhona nala escreenini niyayibona na kanjani ibhaliwe kusukela eqala nje uhlelo bilokhu ivela inamba kamkhulu uthe umkhulu Gumede khona la othongathi la usebenzela khona ngithi. Amen khona la mphela uma nifuna ufika cela ningifonele ningi-WhatsApp yonke into yayenzeka kule nombolo ngifonele ni appoint ukuthi ngifuna ukubona mkhulu khona kulula kakhulu ngoba ningayifikele mhlawumbe uzazothi uyafika eThongadi uyangifonela mina andikho lapho. Okay. Okay ngikuzwa kahle mkhulu sesiphetha nje sesigoqa kukho konke insuku osebenza ngazo iziphi. Mina ngisebenza zonke insuku kodwa into ibalekile kakhulu is a appointment. Yebo. Ayi kulungile ngoba uchazile nje ekuthenini ukuthi imisebenzi ekhona oyiphakamisayo ithi ezothando kakhulukazi abantu abathandanayo shothi abakubone mase kuba abantu abanenkinga ezahlukahlukene uthe umuntu uphephetha kathathu la esikopini inkinga umzimba uyavela yonke into ngisho ukuthi umuntu ufike nenkinga injani mawuphephethe ka3. Yeah. Kuyakhanya la kumina. Ayi kulungile mkhulu sibonga kakhulu ngesikhathi sakho osinike sona la kwiNethezeka TV sithemba ukuthi nombukeli ekhaya ngoba usimemile wathi cha asifike sizokhuluma ngeyakhe imisebenzi nawe bayibonile ukuthi sikhuluma ngani ngoba bayabona namagona bayabona ukuthi kuyasetshenzwa khona la ekhaya. Kulungile mkhulu sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Hayi siyabonga kakhulu nami nje ngingathi nawe uphephethe mawuthanda nje ukuthi mawuhamba nje kwakho kukhanya. Sibonga kakhulu mkhulu. Amen. Kunjalo mbukela lapha ekhaya igama kumzothule ngokashembe igama lehlelo sithi uphila kanjani inkinga zabantu ezahlukahlukene uyasibhalela uthi kwahlala nethezeke@gmail.com ungena nalapha ku Facebook page uthi Nethezeka TV YouTube nalapha ku TikTok uthi Nethezeka TV kumfuka Nhliziyo emashumshumi mfuka Sikopidi lakhe lamasoka intombatata bayidonsela empahleni umphandle manje umama omkhulu kwisigaqa siphoto ngaphatho ngaphezulu senakhulika ngoba zonke into obuzikundile uHande mande cije mambo cije umshololo ntombi zimbili enye nganqethi nyaseClermont nobone namajuba amabili eshaya ingoma phansi kwetabezulu kunoma kofu umkhodo odukene ibindi ngithumile lapho wafa mina iphinde ibonane ngesikhathi nesizayo yipa.